Ya. Okay, woza-ke sengilindile mfethu. Ya ngilindile ngila eCrossing yabo. Ya eCrossing la lo mama lo uthanda indaba. Ubona. Ngibiqoqa impahla ezimnyama. Wow, okay. Hayi yona tani intombi yama Instagram. Cabanga ngithola ku Instagram cabanga. Ayiboss phela yakho. Hayi yabo le ngane into nami. Nakhujana nanizwana no Instagram no Instagram zobona. Qasho madoda. Sure, sure. Hayi sure. Bathanda noluthando la ku Instagram madoda. Awintombi yakho lotana. Angiswanga mabhuti. Bathanda noluthando la ku Instagram. Nothando baba intombi yami. Hey baba, ngangitshela lokho. Kuthi ubhuti wakhe noma usibari bani awuhlangane wena lapho baba. Hey baba, ngangitshela lokho mina yazi. Hey baba, ngosiqhutshela imbombo leso kushasi naso 2. Hey baba, ngangitshela. Hawu bese sipha bese. Asipha bese. Hawu bese lo manje. Hawu bese lo manje. Okay, bese.